Senibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga uNkulunkulu kakhulu ngaleli thuba asiphe lona namhlanje. Igama lami ke ngu-ST wakwaDlamini. Sibonga uNkulunkulu kakhulu umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. I'm the child of God. Thank you so much. This is a Christian platform. If umzalwane ke ngiyakuqinisekisa ukuba usendaweni eright kakhulu. Siyabonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu ke makanibusise anifihle nonke lapho emakhaya. Thank you so much for tuning in egameni likaJesu Kristu. This is a Christian platform ke kuyinqubo yethu ke la ikhaya. Before we start the show siyasicela enkosini ngiyazi ukuthi kokunye bathi hawu. So we pray before we even come here. You know, prayer it's a life of a believer. So we pray off cameras, we pray on cameras. So angeke ukuthi wena uthandazile endlini usuke esontweni ebese hayi ngoba ngithandazile endlini angeke ngisathandaza mase ngisesontweni. No, it doesn't go like that. You pray anytime mawuthola i-opportunity. So njengoba ngishilo ke, this is a Christian platform. Sibonga uNkulunkulu kakhulu. Thank you so much bazalwane egameni likaJesu Kristu. Namhlanje ngizofisa ke sibuke isifundo sebandla likaKristu. Isifundo nje sebandla likaKristu. Isifundo sebandla according to the Bible. Mhlawumbe ngibeka kanjalo, according to the word of God. Sibuke imiso zebandla njalo zonke lezi zinto lethu. Masikhuluma ngebandla sisuke sikhuluma ngani njalo. So siyabonga kakhulu sizongena kuyona. Today I'm joined by ubaba umpostoli Umbatha esinaye la namhlanje. Before we start, ngicela ukuthi ke sithandaze. Baba wethu ingcwele siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Udumo nezibongo zonke namandla kungokwakho. Sibonga umusa wakho Nkosi osithande ngawo. uNkulunkulu wethu ingcwele ngegazi lakho. In the name of Jesus Christ. Siyabonga baba wethu namandla ukusinaka. uNkulunkulu usinakekele ngalolu hlobo. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, O God, uNkulunkulu wethu ingcwele, this conversation, uNkulunkulu wethu ingcwele, fully dedicate it unto you, O God. uNkulunkulu wethu ingcwele, drive it the way you want. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Baba Mpostoli, ngithathe lithuba ngikubingelele ngikwamukele. Siyabonga. Amen. Niyaphila? Siyaphila ngizwa wena. Baba Mpostoli siyabonga kakhulu. Ngiyakhumbula ukuthi sashutha nini unyaka ophelile mangaphazami. Mhlambe. Yeah, unyaka ophelile. Sike sikhuluma nje. Sasikhuluma ngani? Akuyisifundo indaba yebandla. Akasikhuluma indaba le yenkolo le yamaNazaretha. Oh yes. And then ke gift ogijima nawe lapha na. Hayi ngabona sindidulana namaNazaretha. Didulana namaNazaretha ke why? Basuke balwe kanti akuliwa. Now that we are ngithi ufuna phela ba defend ukuthi cha mawuthi kanje kunje. Bayichaza nabantu bezwe abayichaza nje abantu bezwe ukuthi lenkolo yabo injani. NgokweBhayibheli ke ngendlela abayiqhuba ngayo nje. Iswakala ungavela uqhamuke inhlamba. Mase ngikhumbula kahle mina ezinye zezinto imhla sikhuluma ezinye izinto ezaqhama kakhulu kwakuyilento zokhololo. Yes. Amaring yes. Sasingaqonde kuyo le. Sasingaqonde kuyo le. Yes. Hayi igcina isibhutshukela nje. Kodwa sasikhuluma ngabantu lezi zinto lezi zokugcotshwa njalo zonke lezi zinto. But ke siyabonga kakhulu. Niyaphila kodwa Mpostoli? Siyaphila kakhulu. Siyabonga kakhulu Mpostoli ukuthi usivakashele once again. Ngithemba ukuthi ngalesi sikhathi wayiqala lento podcast. Angangiqala. Wawungakazi uyinye podcast awusiza uqala nqa. Sibonga uNkulunkulu kakhulu ngokuthi uNkulunkulu akumise njalo sibonile kakhulu ama teachings uNkulunkulu ebesifundisa nje kakhulu ngawo through wena, you know, through my brother platform ka Gift because waqhubeka nayo ngendlela emangalisayo. Sibonga kakhulu Mpostoli ukuthi ube yivoice yebandla. Ube yivoice yebandla emphakathini ukwazi ukulumela ibandla njalo kuzo zonke lezi. Siyabonga kakhulu Mpostoli. But namhlanje ngizofisa ke sikhulume about ibandla likaKristu. Ikhona insizwa ezosijoyina kodwa nje
ngokuhamba kwesikhathi nayo ithi ibuye ebandleni likaKristu. Kodwa ngithe mangilalela ama-doctrines wabo ngibona angathi awafani naleli bandla leli likaKristu engilaziyo. Okay. Izinto ezihlukile khona elizinto njengokuthi bona bayishaya izandla. Kanti mina ngale ngiyazi ukuthi izandla nje azinankinga. Abayidlala i-keyboard mina ngiyazi ukuthi ngalana i-keyboard ayinankinga njalo njalo. So ngizoyifisa lensizwe ukuyibiza ke sizwe ke bona ngokwebandla labo ukuthi yini le futhi bayi-backup nange-scripture ke sizwe ukuthi bame kuphi. Mhlawumbe masikhuluma ngebandla impostoli ukuyindlala nje lento yethu. Basikhuluma ngebandla nje likaKristu. Mhlawumbe singakhulumi ngesonto iministry masikhuluma nje ngokuthi ibandla likaKristu liyini ibandla. Yeah, angibingelele kuba ekuthiwa abalaleli. Yebo. Bonke egameni lenkosi uJesu. Yebo. Uqonda ngqo embuzweni ibandla lingumzimba kaKristu. Okay. Ingakho abantu abaningi bathi siwumzimba. Ngoba uma uchatha ibandla umzimba kaKristu usuke ukuchaza ngokwezwi. Kodwa kunebandla elaqalwa uJesu ethunywe uNkulunkulu ukuthi azokhulula abantu bese beba kuleli bandla lakhe. Mhlambe mangaqhubeka ngithi ukuchaza. Yes. Angithi uma ungabheka angithi iqale ngokweprofito. Shuthi ngesikhathi uNkulunkulu ehamba noIsrael ila uIsrael wafika la uIsrael faila khona uNkulunkulu. Mawubheka incwadi kaJeremiah chapter 31 verse 31 uthi ngesikhathi behlubukile behlakazekile bengasayiso okwesho makasakwenza konke okwakwenziwa ebandleni lakwaIsrael abantu betkhonza oBhalinya yonke le nto abakhonza nenyanga lemoon bakhonza yonke le nto uNkulunkulu wayesethumela umprofeti uJeremiah ukuthi abachazele ngoba uNkulunkulu akenzi lutho iBhayibheli lithi akenzi lutho engazange azise abantu bakhe noma abaprofeti ngomoya. Yeah. Bese ke uNkulunkulu wayesekela kuJeremiah 31:31 lithi mangizoqala verse 31 nje lithi wayesethi uNkulunkulu sengokwenza isivumelwano esisha nendlu kaJuda nendlu kaIsrael should same abantu ayenze nabo esoqala uthi manje ngizokwenza esisha nendlu kaJuda nendlu kaIsrael uthi ke esingazofana nalesa engasenza nabo umzukwana ngibabamba ngesandla ngibakhipha ezweni laseGibhithe uthi abasaphulayo noma nganguNkulunkulu abazange bame ezimaneni sami. So useyasho ukuthi izimani sakhe ezosenza usezoloba imithetho enhlizweni. Isono somzala sazi kuba kumntwana isono somntwana sakuba kumzala umuntu othwala isono sakhe. Usho ukuthi it's a new covenant uNkulunkulu ayenza nabantu abafanayo kusho ukuthi akabashiyanga akabalahlanga. Okay. Kodwa waba reportela ukuthi uzokwenza esisha. Yes. Kusho ukuthi ke umuntu wayekhona sesikhathi kwakufuneka ahlale eqaphelile ukuthi sisiphi sithini sesifikile yini. Though ke vele noma ke kuningi okwaprofeta ngithi kwaqhamuka abaprofeta boIsaiah bathi intombi izokhulela izandodana eqala igama layo Emmanuel. Kuningi okwenzekile ngesikhathi kuprofetwa. Yes. Kodwa engathanda sigxile kuyo so isiprofetho lesisithi uchapter 2 incwadi kaIsaiah. Sithi indaba sithi izwe labona uIsaiah indodana kaAmos ngoJuda neJerusalem. Uthi ke intaba endlu kaJehova yophakanyiswa esiqongweni sezintaba iphakame esiqongweni sezintaba ithi ke iphakame kunamaqhuma. Uyachaza ukuthi izizwe zonke zogobhoza la khona kuningi akushilo ke kulapho kodwa esikubamba ukuthi uthi intaba endlu makuprofeta ngentaba endlu kaJehova profeta ngoJesu. Uma uprofeta ngoJesu obvious ibandla likhona because ibandla lingumzimba kaJesu. Mawubone uJesu ubone ikhanda inhloko ubonile umzimba kaJesu ukuthi akwenzeki kube noJesu ungekho umzimba njengoba nami ngengumbatho uzothi ubona umbatho uyobona ikhanda lodwa lamba makuthiwa ibandla lingumzimba kusho ukuthi lila kuye linamathele kuye liwuye lila kuye ibandla. So ke abantu ke sengisho ukuthi thina labo kuthiwa amaKristu abazalwana kahle kahle uNkulunkulu akazange aqale aqambe iministry athi ibandla.
iministry kwakuyi inkonzo Okay. yokuthi ngine gift yokushumayela. That's my ministry. Une gift of prophet is your ministry. Lokho ministry sokukhona namhlanje akukho ngokweBhayibheli. Okay. NgokweBhayibheli isiphiwo somuntu ophakathi ebandleni Okay. osebenza ibandla iumbrella yethu sonke lethu sizo bese lapha khuluma khona athi indaba endlu kaJob yophakama uJesu loyo ubonakala yena noMika usho njalo bese into mhlawumbe engayithanda ukuyifunda nje Okay. la ungaba ile ncwadi Okay. ngoba yena kukhona ufuna sifundo okunye sibuzo ukuthi Okunye sibuzo siye straight embhalweni. embhalweni ya Okay. lapha ku iBhayibheli likho kule onale Yes. ngoba uma ngabe umbhalo uthulile kukhuluma mina kuba inkinga enkulu ngifuna ukukhuluma ngokuthi ke lencwadi kaDaniel 2 Daniel 2. 44 umehluko ke ofika ubonakalisa ukuthi umuntu sakasekho kulo ibandla likaKristu la likaqala ibandla kusaprofeta Daniel 2 verse 44 ungakwazi ukungifundela Ya ngizofunda lapha. uDaniel 2:44 ngithanda ukufunda le verse ngizoxubanisa no Isaiah. Ezinsukwini zalawo makhosi uNkulunkulu wasezulwini uyakumisa umbuso ongasoze wachithwa nobukhosi bawo bungaye kushiyelwa kwabanye abantu. Le nkulumo nje ukuqala uDaniel uchaza iphupho elali xube izinto eziningi ezayisho uNkulunkulu ngesiprofeto esibona uIsaiah awulona uDaniel. So uchaza lento ukuthi ke uNkulunkulu ngalesi prophet asibona lento ayibonile uthi ke incazelo ethi insukweni zala makhosi uNkulunkulu wezulu mayebona itshe lisuka entabeni angithi ubone itshe liginqika lisuka entabeni lifike liphithisa isithombe liphithisa konke laqeda konke laselikhula ke lona laba intaba enkulu that is ibandla lika Jesu lelo umbuso kaKristu lo kodwa usethi ke ensukwini zalamakhosi uNkulunkulu wezulu uyokumisa umbuso ongayi kuchithwa 1 futhi lokho ufuna sazi ukuthi masikhuluma ngombuso ongayi kuchithwa uyi1 ibandla likaKristu umbuso kaNkulunkulu mawukhuluma ngebandla lokukhuluma ngombuso umbuso ila uNkulunkulu ashaya khona umthetho la uNkulunkulu akhuluma khona athi akwenze ukuthi kwenzeka akakhuluma uNkulunkulu noma kubani kodwa uNkulunkulu ukhuluma ngebandla ukhuluma esebandleni ekhuluma ngebandla lakhe umbuso akhuluma ngawo is a church uthi ke uzowumisa ensukwini zalamakhosi uthi ke lo mbuso ayikuchithwa okokuqala akekho umuntu ongalawazi ukuchitha number 2 ayikushiyelwa kwabanye abantu shothi ngamanye amazwe uma ukhona lo mbuso yoba umbuso ongona phakathi enkosi yawo i1 kuze kube phakathi kuthiwa mayithi ayikuchithwa phela ukuchithwa kombuso ukuchithwa kwenkosi esuke ibusa kulo mbuso mayisusu ubekwe eceleni ubekwa enye so le kulo mbuso inkosi iyinye kuze kube phakade naphakade inkosi yakhona yinye uthi ke kuyokwenzeka ensukwini zalawo makhosi futhi akuyikwenzeka ekhathini ayikude wayekhuluma ngesikhathi echaza leli phupho ento eseduze ukuthi uNkulunkulu yomisa umbuso ongayi kuchithwa uthi ke ngicela uqhubeke kancane Okay. Mawuqhubeka uthi njengalokho wabona itshe ukuthi laqheshulwa entabeni kungengazandla nokuthi lachoboza insimbi nethusi nebumba nesiliva negolide uNkulunkulu omkhulu uyazisile inkosi okuya kuba khona emva kwalokhu iphupho liqinisile nencazelo yalo iqinisile. Yebo kwakuphupho uthi ke angithi ngichaza ukuthi ukhona wabona inkosi yaphupha itshe lisuka entabeni manje libona isithombe esasimile sikhulu sibonakala umhlaba wonke kuthiwa kwasuka itshe entabeni laqhephula lashaya isithombe liqale enyaweni kwaze kwafika laba lalicolisa laphela uthi ke lokho akubonayo kusho ukuthi ke uNkulunkulu uyomisa owakhe umbuso ochitha umbuso ngoba makukhulunywa ngesithombe kukhulunywa ngalombuso obumnyama
so ke uNkulunkulu uyochitha lo mbuso bese misa umbuso ongasoze wachithwa lo mbuso lo osho uJesu osho ibandla lika Jesu into eyenza ukuthi ke leli verse lithi ke awushiyelo kwabanye abantu should we cannot kufa inkosi kube khona enye inkosi number 2 lo mbuso okaNkulunkulu ingakho kube kwavela omunye umuntu othi alihambe ibandla lo register yes saba nenkinga ke thina ukuthi mayetha lo register ungayiregister ni property yomunye umuntu ngoba if ungiboleka imoto uthi angidrive noma ngathiwa ngihambe ngoyiregister ufuna ngiyibuyisele kumnikazi ayo-register yena ibandla likaKristu ngeke ulithalwe lamabhuku uye nalo lapha kuhulumeni walomhlaba ngoba ibandla umbuso omkhulu phezulu kwemibuso yonke ngeke uthathe umbuso omkhulu ufake phansi kombuso omncane so ke ilapho uJesu ke kulenye verse lithi angithi manje ufuna ngihambe nakho konke nje bese ke uma sikhuluma sithi ibandla laJesu anakama so sishiqiniso ukuthi ibandla likaJesu ukuthi ibandla likaJesu akulona igama ukuthi Church of Christ is not a name ilokho eliyikho fana ukuthi ngumuntu ukuthi ngumuntu akulona igama lami yimi umuntu so nebandla likaJesu kwakhe ibandla lami akulona igama lazange asinike igama kodwa uma ubheka ku Isaiah 62 ukhona hamba kuphunyukele khona umprofeti uIsaiah ekhuluma uverse 2 uthi izizwe zobona inkazimulo yakhe namakhosi udumo likaNkulunkulu bese ukuthi bakhona bese eveza igama elonqonya umlomo kaJehova abantu abayobizwa ngalo lelo gama lelo uthi igama abobizwa ngegama eliyobizwa umnqonya umlomo kaJehova uma check iBhayibheli liphi igama uNkulunkulu akwathi abantu ababizwe nganoma athumele emhlabeni igama lika Jesu kuphela ingelosi uJabriyeli encwadini ka Luke chapter number 1 uverse ka 26 lithi iBhayibheli ingelosi yathunywa uNkulunkulu uGabriyeli weza emzini waseNazaretha lapha khona wafica intombazana khona ogama lo Maria wasekhuleka ethi wena ubusiwe esifazaneni ufumene umusa uzokhulela uzandodana bese nayo into ke uyiqambe igama ukuthi uJesu akucabanganga uMaria njengathi mawucabanga uthi ingane yakhe usibusiso uyayicabangela ngoba ujabuliswa yilo kodwa la wayengena choice yokuqamba igama ulona uMaria ngoba la wakuse uMaria yedwa lapho uJoseph wayengaka involve kuthiwa iqamba igama uthi uJesu kuthiwa ke mayiqhubeka ke kuthiwa bamkhulu athiwe uyindodana eyophezulu konke kuchazwa ngayo kuthiwa ke ibuze intombazana kuyokwenzeka kanjani athi ngoba anginayo indoda athi ke umoya kaNkulunkulu uyokufukamela bese ke uyakhulelwa shothi lento ayenziwa ngelokhuza yenziwa ngokwenziwa lokho kwenziwa ngabantu uJesu uye yedwa emhlabeni ozalwa owesifazane kubo bonke abantu abakhona akekho noma ngashona uba noma kuthiwa ungathola intombazane nengane mawilandela iyothi wayekhona ubaba mhlawumbe washona or ngahlangana naye wangishiya but uJesu ubaba wakhe uNkulunkulu wangena kuMaria ngeze ukukhuluma lithi iBhayibheli kwafukanyelwa umoya ongcwele wayesezala le ndodana kuthiwa ke uma esekhulelwe laphana ebonakala kwendodeni yakhe lo wayezoba indoda yakhe uJosepha efuna ukumlahla lithi iBhayibheli uNkulunkulu ahamba waya kuye futhi wafika incwadi kaMateyu chapter 1 evesini ka18 to 21 lapho uthi ke uma ekhuluma ukuthi ke echaza ukuthi ungamlahli umkakho uMaria wena Joseph ungamlahli uMaria uthi ungasabi ukumthabatha uMaria umkakho lokho akukhulele kungomoya ongcwele usethi uzakuzala igama uphinde uyamtshela nolokhu uqala ukutshela uMaria yedwa manje setshela uJoseph emqinisekisa akahlala aqhubeke ahlale nolokhu uzakakhuleliswanga enye indoda kodwa ungowamoya ongcwele usethi ke uyoza le ndodana azoyizala uyoqanja igama layo kuthiwa uJesu sethi ke kuJoseph uthi le ntwana kuthiwa uJesu ngoba uyena osindisa abantu bakhe ezonweni zabo shuthi uJesu uzalelwa uzosindisa abantu ezonweni abasebenazo
ngoba abantu mhlukana kusukela ngesikhathi beqala bedla umuthi ensimini baqala baba izitha ikaNkulunkulu. So uNkulunkulu wayenza ukubuyisa abantu bakhe babuyisele kuye mayilethe uJesu. uJesu indlela ebheke kuNkulunkulu kuwe wonke umuntu ofuna uNkulunkulu. So ke lithi ke uzana indodana iqambe igama layo uJesu ngoba uye oyokhulula abantu ba ezonweni zabo osenisa abantu bakhe ezonweni zabo abantu abakhe kodwa izona ezabo abantu. So ke ngoba siyakhuluma la singeke siqede iBhayibheli bese ke indaba kuyaqhubeka uJesu yazalwa eziningi incwadi esingayifunda. Uyazalwa uJesu mayisezela uyakhula uma eseneminyaka eko-33 uyaqala iministry ke uyashumayela eko-30 uyaqala iministry uyashumayela. So uyahamba almost 3.5 years noma 3 years ehamba nabafundi bakhe masenabo abafundi. Nansi into ofuneka siyinote before sofika ebandleni okuthiwa likaJesu. Ibandla likaJesu alifani nonke amabandla. Sifana sinote ukuthi uJesu uthole abafundi abaningi aba-120 akazange uJesu athi ibandla lakhe. uJesu simuze uhamba nabo uyababuza ababheke eKesariya uyababuza incwadi kaChapter 16 incwadi kaMateyu from verse 13 uthi abantu bathi indodana yomuntu engibani. Mathatha Sethi bayasho abantu bathi no, abanye bathi ungu-Eliya, abanye bathi unguJohane umbhaphathizi, abanye bathi ungubani uJeremiah, abanye bathi ungomunye nje ubaprofeti. Usethi ke nina-ke usho kulaba bakhe abafundi bakhe uthi ke nina-ke nidinge ngibani. Usethi uSimoni kaJona uthi uSimoni kaPetru uthi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Usethi uJesu awu ubusisiwe Simoni kaJona lokho okukhulumayo awukwembulalwanga inyama negazi kodwa uBaba osezulwini verse 16 loyo. Usethi uJesu uyaphendula uyaresponda usethi uverse ka18 uthi ubusisiwe Simoni ngoba usebona ukuthi lona ubani uKristu. Enele ukuzasho kanje uNkulunkulu ukuthi akazi uJesu wayengakazi uJesu na one day athi uKristu yena. So ukuthi athi uPetro uKristu impendulo ithi kuye awukwembulelwanga futhi akutshelwanga ubabakho noma mwakho. Futhi kwakuyimfihlo le eyaziwa uJesu kuphela ukuthi uMesiya lo ayeze kuzokhulula Israel ongamboni emphatha kabe emphika. So uthi ke uthi lona uKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Ngeke ngimthande kuPetro njalo uPetro. uPetro mayikhuluma ngoJesu akathi uthi mayikhuluma ngoNkulunkulu akathi uNkulunkulu uthi uNkulunkulu ophilayo. Futhi uPetro la kuye engqondweni uyazi ukuthi emhlabeni baningi ngoNkulunkulu abangaphili. Uthi ke lo indodana kaNkulunkulu ophilayo. Usethi ke uJesu uthi ubusisiwe Simoni kaJona ngoba lokhu awukumbulelwanga awukuthathanga enyameni nasegazini awutshelwanga awufundelanga ndawo kodwa uBaba okutshele kona. Usethi ke nami ke ngithi ku verse 18 uthi ke nami ke ngithi kuwe unguPetra phezu kwaleli dwala ngizokwakha ibandla lami. uJesu akathi ngizokuthuma Petro kwakhe ibandla lami. Akathi uzofuna umunye umuntu ezomakhela ibandla uthi lokwakhiwa uye. Uzikhomba yena kwakhe ibandla lami. Ukuzasho kanje uJesu kwakufuneka babahamba nawe uthi kanti kaJesu yini? Siyini thina ngoba sihamba nawe sikukhethile siyakulandela kodwa usibizi ngebandla lakho uthi lokwakhe ibandla lakho. Into ke edida abantu ke le abaningi abashumayelayo. Mabefika la uJesu ngoba baxakwa ukuthi behamba nabantu abaningi ababemlandela kungabafundi bakhe kuthiwa ama disciples wakhe. Uthi uzokwakha ibandla lakhe bekhona. Isizathu ibandla kaJesu wayengeka lakhe engahlatshwanga. Ibandla lakhe ufuna liphume kuye lakhiwa ngabantu ama born again. Umuntu ozelwe kabusha ma uJesu ehlatshwa esiphambili liphuma igazi namanzi ila wakuvela khona isigezo esosizona zabantu ukuze bafaneleke ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu ngoba uJesu wayezolanda abantu ababehlukene noNkulunkulu babuyisana emntwaneni bukaNkulunkulu. So ke iyona ke into edida abantu bathi no kusazo uJesu ezongena emasontweni one by one aqoqe ngo1 wenza intando bese bahlanganisa ke babe yibandla kanti uJesu wayekhulunyiswa ukuthi uthi uzolakha ngoba wayengakahlatshwa. Wayenayo 120 kodwa wayengayibizi ngebandla lakhe. Kwangabafundi ama disciples baqala uba ibandla lakhe
after umoya engcwele sehlile eJerusalem Eish madoda. behlela umoya engcwele bakhuluma ilimezi kwaqala ibandla ingakho kuthiwa laba baphenduka uPetro eshumayela yibo ke abanezelwa ebandleni lela shilo labandla laqala ukube elika Kristu mawuJesu esebabhabhathile umoya engcwele sebengabakhe esehlatshiwe wabhabhisa umoya engcwele phela bahlangana lapha entabeni eGalile uxoxa nabo uthi ke niyokwamukeliswa amandla amandla emzini eJerusalem nokwamukeliswa amandla usethi ke kwenye incwadi ethi ngakabi insuku zingakhe uthi ke khona umoya engcwele uzokwehlela phezukweni niqale nibe ofakazi bami eJudea naseJerusalem naseJerusalem lonke lokho uJesu abakwenzanga uJesu esaphile hamba nabo bakwenza uJesu after abulawe ahlatshwa kuchitha igazi lakhe ngoba imfihlo yokuba sebandleni imfihlo kuba umntwana kaNkuluNkulu ungahlahla umuntu sebandleni ukuba sebandleni awufakwana ebandleni ngeke ngithi asami sebandleni akujoyine ebandleni ukunje kwamukela uJesu mawamukela uJesu nje ususebandleni likaKristu inkinga yabantu ukuze bayikhipha bona ebandleni ukuthi umbathu ufika athi woza kuJesu esifikele kuJesu athi dlula uze Great Commission ngesikhathi sekwedlula Great Commission usonelinye ke igama manje uyisuse wena kuKristu wasifaka kwenye icategory singayazi izothini lelo umuntu uyathandaza afakazi usengisiwe kodwa akasekho la kufuneka agcinwe khona ingakho uzenzo thulo emevuseni ko41 mabephenduka ethi kwaphenduka 3000 ushumayela uPeter kuthiwa ke uverse 42 uthi uverse 41 uthi benezelwa ebandleni yini ukunezela kusho ukuthi oPeter akazange aqala ingakho amabandla onke amaningi anama founder that is why sithi sebandleni basemasontweni aba abantu why because kujike umuntu oyi1 owashunywa uNkulunkulu washumayele waseyibiza ngefounder kanti founder is Jesus Christ uyena ohlatshiweyo eqala ibandla ziya establisha waleli bandla uJesu so mase kunenye indoda ethi yona ifounder that kusho ukuthi akuseyona leya seyisukile uzobona mayithi uyifounder soqala ubona imithetho engaveli eBhayibhelini engahambisani nebandla uJesu alakhaya what if mhlambe na isambulo esinikezwe inkosi ukuthi anikeze lelo bandla igama angeke uNkulunkulu akekho confuse uNkulunkulu ngeke abe confuse athi umuntu athi ambulele athi mina ngibiza ukuthi ibattalion church aphinda nike wena elinye futhi athi wena oleli selihlukene ke singamaphisi kanti uJesu wathi ngikhuleka ukuthi babe munye incwadi kaJohn 17 wathi ngikhuleka babe munye labo ngibebona bengabakho uthi ke ngibagcina egameni lakho labo angibhakona shothi abazange basuse abazange baqambe yingakho lonke iBhayibheli angithi bakhona abantu abashumayela no Peter bashumayelile nalona uthiwa kashumayela nguMartin Luther mawubheka washumayela uMartin Luther abantu hayi Martin Luther man ulo Matthias lo kuthiwa Matthias lo wakhethwa ngonkatho yes eBhayibhelini yeah uthiwa akazange enze lutho because akubhalwanga lutho ngaye kodwa mawenza research uyabona ukuthi le ndoda yasebenza kakhulu very hard ngoba khona abazalwane abanezelwe ebandleni ngaye so inkinga ukuze umuntu kuthiwa akekho ebandleni akuyona into enkulu into encane abantu abangayiboni ukuthi ushumayele ngegama likaJesu mawuqeda umuntu uthi ibattalion church sengelakho selithatha ngebriefcase ubabiyela abantu mhlambe baqhokisa mabaqhokisa abangabaqhoki le nto leyo isidala ukuthi abantu basusile kulona bese kuye wababeka la kufuna khona wena is not a revelation ayikho revelation ephambene nezwi likaNkuluNkulu if the revelation iphambana nezwi akuyona kaKristu revelation leyo eyomunye umuntu so uJesu angithi sibukile akuthina phela yeah ngesikhathi abaphostoli alikho ibandla lalibizwa ngegama yeah wayishumayela noJohane washumayela sizwe ukuthi ibandla lakhe kwathiwa yini wayekuleli bandla kuthiwa likaJesu ibandla likaJesu oPetro babekuleli bandla likaJesu wafika no Paul baba kuleli bandla likaJesu shumela abantu babayeka kuleli bandla likaJesu uzwa kuthiwa kulo ibandla likaNkuluNkulu eliseKorinti kulo ibandla likaNkuluNkulu eliseEfesu ngakwendawo akulona igama njengoba nathi sinamabandla ukhona ibandla likaNkuluNkulu eliseKing lapha eKingsway khona ibandla likaNkuluNkulu eliseNatal Spread khona ibandla likaNkuluNkulu KZN mhlambe eDurban eNtuzuma lapha eDurban maningi ukhona amalokishi maningi so libizwa ngokwelokishi elikulo ibandla lakhe ngeke uzoqamba igama uthi ibandla sodale into yakho mawusulisusa
kulokho abantu afuneka kwi-shape noma yiphi into eshape ngokwendlela efanele ihlale yiyo uma seyisuke kuleyo shape yayo akuseyona seyifana nayo ingakho banelungelo elikhulu kabi abaqali bamasonto ukuthi enze noma yini esontweni uze kuthiwa namhlanje baphosa amanzi uze kuthiwa namhlanje bashange oil uze namhlanje benze into ethile yo ayicabanga nje ayenza akanandaba so ke la sibhayindwa iBhayibheli ukuthi uma sikhuluma sizwe nje uma ubheka incwadi okay kuthiwa ke benezele ebandleni kuthiwa ke baqinisele isifundisweni sabapostoli yes kuthiwa uverse 42 ngathi nesenzo baqinisele isifundisweni sabapostoli nasekukhulekeni nasekuhlepheni na yonke into eyenziwa apostoli kuthiwa babethandeka kubantu bonke inkosi yenezele ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo namhlanje sidila nama problem empisi abantu abashumayela befana nathi kodwa bengashumayeli ngentando ngendlela ukuthi bafuna ukwenza umuntu abe lokhu uNkulunkulu afuna abe yikona bafuna ukudla ngendlela errong ngoba phela uma umuntu usumphango ukuthi wakhe ikhampani yakho and uzwe lapha yonke into engasho eBhayibheli uyayisho umuntu yeah uqala ibandla likabani lakhe laqala kubantu mayithi uJesu ngizowakha ibandla lami la eJerusalem laqala ibandla ingakho uma ungabheka Sunday ekseni ngelinye ilanga uJesu avuka ngayo Sunday avuka ngayo ekseni unamadoda awu2 nje engivama ukukhuluma ngawo lamadoda awu2 a-excela emgwaqeni ayihamba ngendlela abantu behambile ayihambela kancane aphuma eJerusalem acomplain ukuthi hey lo muntu lo ebesithembele kuye owasitshela ukuthi uzovuka kuze kumele babuke iwashi kuze isikhathi asimboni kodwa wayishilo ukuthi kohlangana naphi eGalile bona bamfuna emgwaqeni abakafika indawo uJesu wabona hayi man abantu laba bastakile bastake emqondweni bastake ekuhambeni balate ukufika la kufanele bafike khona wabuya uJesu wazohamba nabo it was Sunday avuka ngayo uLuke 20:24 emavesini kuphansi ko13 kuya ko20 ko45 48 uthi ke ngithanda la ukunqamla ukuthi mayifika kubo bekhuluma kanjalo uJesu wafika ngiyangithi ke umuntu uma elahlekile akabe sabona uma sekukhona into lento akhala ngayo seyifikile umuntu ojayela ukhala noma seyiphethe into athi akhala ngoba akasabona ukuthi anganayo isandleni akaboni nalabo abafundi abawu2 babecomplaina ukuthi akavukanga asothini ngiyabona sothini kubantu esikhulume kubo wavela uJesu wesakubo ngoba wayibona ingozi ukuthi bazojika bahambe beshumayele elinye ivangeli ukuthi uJesu akavukanga so wahamba nabo ke endleleni before hamba nabo uyabalalela bakhuluma usethi nikhuluma yini le enikundabazini lezi enikhuluma ngazo kangaka madoda bavele bacasuka ngoba unjalo uma umuntu elahlekile uyacasuka bathi uvelaphi wena ongazathi izindaba ezinkulu kangaka ukuthi bekunomuntu bachaza ukuthi babethembele kuye kodwa manje bheka kuzobe lesikhathi akalokho lakavuka uJesu uyayithulela futhi bayoqeda ukukhuluma ngoba bamhasha babahasha uhamba nabo uma sebefika la eMaus ufuna bangene khona uJesu wenza ngathi uyedlula lethi ke iBhayibheli wasebemcela bathi hlala nathi ngoba kwase umnandi ukukhuluma kwakhe hlala nathi ilanga selishonini kuthiwa ke mayisehle sengiphambili kakhulu kodwa kuthiwa ke uma bekhuluma bedidekile wabavula ingqondo qala ukuba baqonde imibhalo ngoba indaba yomKristu ibesembhalweni hayi emcabangweni kuthiwa wavula ingqondo baqonde imibhalo wayesekhuluma ke ethi kulotshwe ukuthi ngayehlupheka uKristu avuka wafike ngosuku lwesithathu kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka nokuthethelwa kwezono uqalwe eJerusalem njengoba benza abapostoli ukuthi ma ivangeli iqale khona kwaphenduka 3000 yangena yanezelo ebandleni so ngifuna ukuza lapha ke ukuthi indlela eyongena ebandleni kwamukela nje uJesu kuphela okuningi lokho sekufaka ukususa so uqala manje ubasebandleni kaMbatha nasebandleni kaJesu kwenza kanjani ngenza kanjani lokho ube semabandleni amabili ngesikhathi esiyi1 ngeke kwenzeke so ngifuna ukuthi ke lapho ke iqala yobona kunje emhlabeni namhlanje kushunyayeliwe kahle kahle emhlabeni kodwa abantu bashumayele intando yabo bagcina abantu entandweni yabo lokho kwenza ngathi ibandla likaKristu
lincane bahlahle ligcwele ibandla laKristu abanye babethunyiwe ngenxa yendlala nami nje ngake ngasuka ngihamba ngoqala iGreat Commission ngibona hayi man indlala igcwele ngibuye ebandleni mina ngaphenduka kushumayela abantu bese bandleni amadoda okuthiwa odlangalala bako baselokhuzeni bako latha la komsinga bashumayela ke ivangeli. It was 1964 uma ngiphenduka ngaba sebandleni laso sikhathi leso kodwa phakathi nendawo ngendaba yendlala ngihambe ngishumayela ngabona ayi ake ngiqale enye into mawuzoqala enye into na kanjani liyafuneka igama oniphenduka 1964 ngaphela 1964 futhi yabazi labo baba labo akekho umuntu engamazi mina uchiliza ngafika kuye ngenyawo kwakhe endlini elokhuzeni claim uthiwa kuphi lapha eThekwini ngihamba ngenyawo ngisuka ngenyawo ngibele truck ngehla kwakhe ngithi ngifuna ngibeke isandla yabona so ke asidluleke ngiyabazi ngiyama ubhengu yena efika eKatlehong ithi sasikhona lapho lokho nami ngisayimembe ebandleni nje wafika eKatlehong washunyelwa eKatlehong ukwakhiwa lebandla lapha esibhedlela lakhiwa ngikhona lapha eKatlehong lapha then ukushona kwakhe 1985 if I'm not mistaken 85 85 ngaye emncwabeni wakhona so ke ngiyabazi kakhulu umuntu engimaziyo kodwa hayi kahle uchiliza ngiyamazi kodwa hayi kahle kodwa laba bawu2 ulona ubaba bana se Faith Mission washo ubhengu uba ungidi yes ngimazi lo wazi wangibeka nesandla wena mazi kakhulu ke lo ungibeka nesandla ngaphuma naye endlini ehamba ngemoto le yakudala ngisazi igama lothini le enkulu imparampara lewa wafika ngihlisa emgwaqeni ngathatha ilokhuza ngabuyela ngangimisa ithende enseleni ngize ngizomfuna wavusa umuntu enseleni kuthiwa amabhunu ngesikhathi akha ezoqala beka ithende afika lidilize ithende wayesevele uthiwa wathi ukuze ngibe interested ukumbona kuthiwa wakhuluma wathandaza wathi uNkulunkulu ubulalo yedwa lapha ukuze ngihambe ngomkhulekela avuke bese bevuma umesithende so ngempela lafi ibhunu laliphethe kwaParksport kwakuthiwa iParksport ilokhuza kuthiwa namhlanje masipala kuqala kwakuthiwa iParksport yakhona kuthiwa kuseParksport kushuthi lashona ibhunu kuthiwa uMashangana igama lalo lelo bhunu lelo mawafika wacela wathi ucela ukuthi indaba yeKaferi sephezulu ukuthi amakafiri wacela kumvusa baqhela bamakude wamemeza wavuka mayivuka kamabhuno athi alimitend ukuma kwalela sonto lapha enseleni kuzobe namhlanje la miswa uye ubaba ulokhuza ungedi so ngalokhu ke nami ngidlisa satshanyana ke kwasho ukuthi ke angilutho phela lesi sikhathi leso ukhona babenaye lapha phezulu kodwa ngiyamazi nje futhi wayethi mfana wadoza lapha mfana angibambi ikhanda ngikujabulele lokho so ngiqonda ukuthi ngiyamazi ukuthi kodwa ke kwakukhona obaba babeshumayela ivangeli leso sikhathi bengiqondisa besho yonke nami ngahlala ebandleni likaKristu ngayibuka iFaith Mission ngendlela ngangiyibuka ngayo ngoba waqala nje iFaith Mission kwangelona igama lebandla kwakuyisiqubulo sikangidi selokhuza samandla ukuthi bona bathembele kwifaith then up until bahlakana amabhunuke mangizwa baqamba igama ukuthi Faith Mission le bakha-ke ama-mission wabo agcwala wide umhlaba wonke. Izizathu kahle hle singenza ngibuze ngifake izona indaba zobaba uBhengu ngidi njalo njalo ukubuka ukuthi isifundo sebandla sasivele sesikhona even ngeyikhathi zabo. Exactly. Sasikhona. Futhi ke bona babeyikhuluma kahle indaba yebandla. Kwangekona lokhu kokuthi bakha iFaith Mission ngoba ngalendlela lengalenjongo. Bona babekhuluma ngendaba yayo uJesu uthi unebandla lakhe eli1. Mawube almost bonke no uyabona wayezekhala inyambezi baUBhengu ethi ngiyazi uma sengifile kuyoqhamuka ontaba dilika bathi benze lokhu nalokhu yabona. So nangempela washona yaqala iAssembly of God yaba yisonto. Mawungabheka iAssembly of God nebandla likaKristu
cishe kumeshe ncamasha indlela istructure zakhona cishe kube into eyi-1 kuba lapho nalapho ubona khona ukuthi okay la nala masuthi iyifundiso ama-doctrines negama kodwa nje yonke indlela enziwe Assemblies of God icishe ifana indlela yenzeka ebandleni likaKristu ngokucacisa ukuthi ubaba uBhengu wayembulekelwe indaba yebandla likaJesu. So lawa amanye amasonto hayi baba uvela umfana nje avula into yakhe avele enzisa aganga amakhehla abeze ingane ngabantwana bakhe enze lokho nalokho ubona nayi la lahle khona indaba yebandla likaJesu. Ibandla likaJesu kahle nowadays ngibuke ngabheka ngathi uNkulunkulu sengathi ungasisiza singashayani ngezinto ezinganamsebenzi. Umuntu ufika kusebandleni anqaphaze ke lapha kade ashaya abanye abasebandleni njengaye. Ungaphaza ngani ngama doctrines ukuthi mina ngakithi kwaZulu ukuthwala amaduku ekhanda sengikwenza idoctrine yokushaya abantu abangathwali. Mangapha ngakithi ushaya izandla ngikwenza idoctrine yokushaya abantu abashaya izandla. Kanti indlu yabona nje kunendlu kanje indlu ayifani izinto eziphakathi endlini. Kungaba yindlu eyi1 uthi uyahamba ufika eGoli same house na same lokho building endlela yakhe ngayo kodwa uthola izitsha ezingafani phakathi endlini. So lokho akuliwa ngakho ngezitsha ulwana umuntu makuthi uhlukene uthatha abazana abahlukanisa ngoba sijika sihlukane sodwa sibiza ngebandla likaKristu sihlukaniswa yini ama doctrines. Uma ethi omnye ayisala iminyango icathulo wayeqoka uPaul icathulo kudala kwakuthiwa khona amakhehla kwakuthiwa ngoJacob babelapha eDavidton. Ababethi uma ushumayela usebandleni likaJesu ngawufaka uthayi mawuqhamuka ufaka uthayi bakubiza ngodokotela bathi uJacob wayefaka uthayi babuzane bodwa bese uthi hayi lutho wena umile ngabe yashumayela bona bakhuluma bodwa bathi nanga udokotela bakuchitha baqede bakuthi nyayi bantwini bathi mayisukume emva kwakho uzothi sibone usuke nje umuntu udokotela uzosishayela wenza ukuthi nokuthi uchitha wena uchitha ngento engekho kahle ukuba sebandleni ingoma zazwa kwamukela nje uJesu bese uma kuye uJesu ungasuki ungayibizi ngelinye igama. Mawubheka encwadini kaBasefesi chapter 5 uPaul uyayimenshina uverse 25 uthi madoda athandana umngeni bese ethi njengoKristu ethanda ibandla wazinikela ngenxa yalo uze aligeze alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Uyachaza akazofika ezansi kodwa ukhuluma ukuthi ibandla kahle kahle mangakhishwa lamagama kulabantu abasindisiwe leli gama lendoda yakushumayizayo ulibeke eceleni you are a child of God. Ngoba okwenziwe kimi yabona ke inkinga ifike bekhona ungabikho ndawonye kwethu abanye babili uthola abanye baphathwe egameni kayise lentwana kaMoya Ingcwele omunye abanye babhabhatiswe uthola nje indlela abanye babhabhatiswa ubona babanye abafundisi ababhabhatiswanga isizathu abantu bayiphethe abantu basenzela noma yini abantu abafundisa uvela umuntu mayisebona akawushumayela uvela hamba ushumayela ngoba umbhabhatiso iwona enye into efuneka ilungiswe la emhlabeni umbhabhatiso lento ukuthi umuntu abhabhathwe ngendlela abona ngayo umbhabhatiso webandla lami babuzabandla lami umbhabhatiso into eyi1 umbhabhatiso oqala iBhayibheli uma umuntu ebhabhatiswa usuka embelwa kanye noKristu usuka ehlanganiswa noKristu ngombhabha ngokufafa ngakho shuthi mawushonzwa phansi emanzini uvuka ushali uyafa mawuvuka uyavuka kanye noKristu. Kodwa manje umbhabhatiso wenziwa ngendlela engafani abanye ngenkomishi abanye babhalwa iphambano abanye abazane bakuright uyamuzwa uyashumayela kodwa kunezinto anziwe zona ezingekho right ezimvimba ukuphelela ekutheni ungumKristu. So lapha uncwadi ka3 chapter 3 incwadi kaTimothy uthi sengiyagcina kule chapter 3 uverse ka 14 uthi uPaul uthi ngilobela lokho wena Timothy uthi ngizoza kuwe useRome leso sikhathi uthi ngizoza kuwe uthi kodwa mangilibele khona uyokwazi ukuthi abantu bamele ukuhamba kanjani endlini kaNkuluNkulu eyibandla insika nesisekelo seqiniso. So usuyabona ukuthi akaze uNkulunkulu akalazi ibandla lami mbatha waze likaJesu
akazi umbatha abe nebandla kuba umbatha akazi ahlatshwe la abantu abadlala khona izinto eziningi ukunganaki izwi ukunganaki iBhayibheli uma sonke singanaka iBhayibheli we are all a Christian abantwana bakaNkuluNkulu ngoba ukuba umntwana kaNkuluNkulu akusikho ukujoyina isonto elithile ukuthi wamukele nje uJesu masu into eyenza ke singakhulumi ilamagama inkingi ilamagama lamagama mayengasuswa nje esinye isifundo engikhumbula kahle ukuthi okay mhlawumbe ke ngithi kunale doctrine yo spiritual father ebandleni lika Kristu kakhulukazi ngapha kwamzimba yangena asiyazi thina leyo nto leka spiritual father asiyazi sazi nje ukuthi umuntu uba umzalwane ngoba lento ka spiritual ayinayo inkinga yona inkinga edalayo ukuthi nganzi wathi ngu-spiritual father sami ila kufuna ngidle ngikudle uzophele njani ekhaya ngikudla ngegama elithi ngiyakusala I'm your spiritual father awuyena spiritual father sami awuyena umsana yami mawunganikeli kimi awuyena isana yami mawungagoqi kimi so into zabantu lezo ke zaseyintweni zabo mawufuna la ebandleni nje isebenze umuntu emukela uJesu simkhomba kuJesu wonke umuntu lapha kuyakhonza ashuthi lapha ukuthi lapha nje hayi into zakho zilapha kimi angeke uqaqeke izinto zakho ngakukhulekelanga hayi mina ngazi ukuthi bangokuthatha apha abantu lokho umuntu oqaqa izinto uJesu sonke masishunyayo siza kuJesu azikho izinto uNkulunkulu zomuntu ayibeka kumuntu it's a mistake enkulu efika iqale ukunje phela uyamhlonipha umuntu noma umuntu omdala iBhayibheli njalo inhlonipho sihamba phambili ebandleni kodwa umhloniphi ukuthi uyakuzala uhlonipha ukuthi umuntu omdala uhlonipha ukuthi umuntu kaNkuluNkulu uhlonipha ukuthi sikhonza uNkulunkulu ophilayo lokho uyamhlonipha umuntu kodwa akekho umuntu ofika aboshwe athithibaliswa ukuthi uzalwa yimina mina nje baningaba abantu mina ngabe nginenqwaba yabantu abathi spiritual father ngoba most abantu abaningi kakhulu abakhona lapha mina ngizela abantu abaningi too much but angiqamanga ngoba angaze ngibhayinde abantu akaze ngifaka abantu phansi wami umuntu uma ngishumayela ngimyeka uKristu okweshumi ke okweshumi kanjani kusho ukuthi siyakhipha yini nje ukuthi nje angithi phela ma spiritual father enye into mhlambe confirm nokuthi ngempela uspiritual kumele nginikele okweshumi cha wena cha okweshumi phela thina okweshumi uyabona iBhayibheli lithi iBhayibheli okweshumi ukuthi kwaqala kuAbraham kwakungeyona inkinga kwakungafundiswanga futhi kwakuzange kwakhiwa isifundo sokuthi nikele okweshumi Abraham wazi ingakho kuthiwa uyiswa amakholwa zonke into ezinto eqale kuye enhlizweni engayalwanga na uNkulunkulu ngasho uNkulunkulu ukuthi hey Abraham asizwa ndawo kodwa Abraham uthi iBhayibheli ngesikhathi ehlangana noMelkisedeki uMelkisedeki wanikela ngesinkwa nangewayini kusho Abraham uthiwa wambusisa uAbraham before amanga la ukuthi ubusiswa makhipha kweshumi uAbraham akanza akanikanga kweshumi iqala wayesebusiswa kodwa uAbraham wakhipha kweshumi nje lona wambusisa uAbraham wayesekhipha kweshumi akazange abusiswe eqala akusho ukuthi mawukhipha kweshumi uyabusiswa kodwa uAbraham wakhipha kweshumi engakambusi esembusisile uMelkisedeki so wayesethi ngokukhipha kweshumi ukho konke enginakho wamnikeza uMelkisedeki kwakuhle nondodana wakhe uJakobe naye wathembisa wathi mangibuye hambe kahle ukuya le kwamalume mangibuye ngokuya ngikhipha kweshumi la wabeka itshe waqamba igama ukuthi Bethel then wathi ubuya ngizonikela kweshumi la which is not wrong but manje lokweshumi la kufika kube inkinga khona kuhamba mase kufika kuqala izimene sakwaIsrael sabantwana baIsrael wayesethi uNkulunkulu edeclare kungathi nikaLevi bani kodwa uverse 27 okay bani 27 ngisho kona manje kusho ukuthi uNkulunkulu ngibanikile noma ngimnikile uLevi konke okweshumi uma uNkulunkulu esedala izimane sisho akashongo lutho ngokweshumi
So mina my point ilokhuzana uma umuntu weqisa kuletha ku New Testament ngoba kweshumi kahle umthetho ngoba uNkulunkulu ukukhiphile emseni wakufaka emthethweni kwaIsrael wathi ngikunika uLevi konke okweshumi wasethi okweshumi kwalokho okweshumi kwalokho angabe okweshumi okukodwa uma uthi mhlambe kuyaqhubeka ngoba lapho uNkulunkulu uqala kuze bakhiphe kweshumi waqala banika amasimu akhe uNkulunkulu walima yena wayesebabela amasimu wathi kula masimu ami umuntu nomuntu uyothatha kweshumi akusendlini encebo so wena mawuthi ngikhipha kweshumi unginikile yini lapho ngizokuthatha khona kweshumi ngoba uNkulunkulu uthe wakhipha kweshumi wabanika laba bazokuthatha khona uNkulunkulu ngamanye amazwe ubatshele ubanika into yakhe amasimu akhe anezithelo zakhe wathi mase nivuna okokuqala niyokuthatha nokuletha endlini kaNkulunkulu la namhlanje abantu baphila kwenye indawo engafani nendawo waphila kuIsrael thina siphila kwindawo mhlawumbe uhleli lapha nje uzama ngendlela ozama ngayo so bese ngikuphoqa ngathi khipha kweshumi kukuphi kona ukhipha okweshumi kuphi ngoba okweshumi ngokuspecific emasimini ensimini oyilokhuzayo nase imfuyweni manje kwaba imali ngithi phela imali yeah manje ke imali ake ngithi ke mhlambe imali akushuwongo kodwa akazi uNkulunkulu akavela thatha imali athi mi bese ethi kule mali enginika yona khipha kweshumi akaza kusho so obafundisa ngokweshumi basafundisa incindezelo ebantwini ukuthi bagcinezela abantu ngama-tithes enebona bakukhipha indawo most abafundisi bakhipha kweshumi hlobo bakhiphisa ama-spiritual son wawo ke bona bese bangakhipha bona bakukhipha indawo mina ngakubalela uma kuthiwa ngine-right yokukhuluma ngophela ngibuya kwi-level ephezulu yabo ngikubalela ukuthi wena ukhipha mngani wami hayi mina ngikukhiphe mina hayi ngusixoxo hayi mina ngikukhipha shuthi le nto le uma kuyicala ungephela kweshumi waye bangahlupheki bona ngoba phela bakhipha kweshumi abafundisi abaningi ngaba yabo lamasonto amakhulu nje ngabala nje ngithi obani abakhipha kweshumi obani abakhipha kweshumi obani abakhipha kweshumi kodwa uba rich lokho ukuthi badle imali lezi zabafelokazi uJesu akale ngazo athi badle izinto abafelokazi zizayiphele so okweshumi kwingcindezi elethwa abafundisi phezu kwama-members wabantu abakhonza uNkulunkulu abanye abantu abangakhonzi basaba lezi imali ekhishwa njalo iqanjwa amagama kuthiwa imali kabani imali uthola nje lapho kubuqhiphiciphe etafuleni but okunye ngeke sikubalekele okunye kusuke kuzofezekisa nezidingo zebandla ukuthi nje khona amasonto hayi weshumi umnikelo ibandla liphila ngomnikelo umnikelo nje uyinafu ngoba uyabona uma ukholwa uthanda uNkulunkulu uma umthanda uNkulunkulu umthanda ngeke unganikeli uma uthanda uNkulunkulu uyabona nje kufana nokuthanda umfazi ngeke ungamuphi ukudla yeah ngeke ungamfunela into ezinto uthando lukhipha into oyifihlile ayikho into oyifihlayo uma unothando ukuthanda uNkulunkulu banikela ngamaplazi nje hayi ngoba beshingayiziwe ebandleni abapostoli bakhipha amaplazi nakho umuntu wathi khipha amaplazi bakhe banikela ukusuka enhlizweni ngakho ukunikela akube into esuka enhlizweni yomuntu ukuze umuntu angakhiphi asale ekhala futhi angatholi indawo thina abashumayeli namhlanje uvela umuntu ivesana elincane lithi umfelokazi wathatha amafutha wanikela ngako umprofeti awuthatha umlando kweza wofa umuntu thatha yonke into iphele kuphele konke ukudla bona baningi abantu abaqoliwe la emgwaqweni abathi ngabe nginendlu nganikela ngaNkulunkulu lapha nangu anginike indlu ngabe nginemoto nganikela ngaNkulunkulu lapha nangu anginike kuhle mawunikela ngemoto kusuka othandweni lwakho kunoma ngikushumayele lokho ukuthi uma ngani kwenza ukuthi uyesogweni cha okweshumi nje ku right kule ku Old Testament akukho right kuzizwa ku New Testament kuletha ingcindezi ebantwini yo bazalwane bami lapha emakhaya neyizwela nani sibuka indaba yebandla according to the Bible ngenxa yesikhathi sethu esilimited la bekusekuningi bengisafuna sikubuke oqala nje basingizwe siveza indaba yokweshumi
ezinye zazo mhlambe nje kulama minutes asele mhlambe nje mpostoli nakulento yeziphiwo zikamoya. Yeah. Yes, ebandleni bizivumo. Iphiwo. Phela thina sikhonza ngazo iphiwo. Ingakho angiyena mina umpostoli ngegama. Angiyena umpostoli mina. Yabona akusisi igama lami umpostoli igift leyo yokupostoli. Tingashumayela. Khona abaprofeti, khona abavangeli. Le akuyona leadership yebandla. Iphiwo. Bese kuba khona ezinye iphiwo kuthiwa iphiwo zomusa. Ebandleni siwenza ukuthi ubani asikusebenza ebandleni. Sebenza isiphiwo. Uma uNkulunkulu ekusebenza isiphiwo sakho naso sebenza according to isiphiwo hayi ngoba ugcotshelwe sizokugcoba sithi wena umpostoli waleli bandla. Ebandleni akekho umuntu ogcotshwayo kuthiwa wena namhlanje ugqokisa impulampula uphethe leli bandla cha. iBhayibheli thina silifundayo. Hayi lento eyingagxilile kudala ngalezi ikhazi zakudala nje okay kudala impela. Ngoba I think lento umpostoli, prophecy njalo into eqhame recently. Kodwa leyo ukuthi kudala umuntu uma umfundi kwakusenza nje babudlamini bambatha njalo. Namanje ngumna ngumbatha nje. Sebenza kanjalo namanje. Sebenza ngumbatha. Wazi umuntu ayibiza umpostoli njengami lekuthi umpostoli ngakuthola ngaseke ebandleni. Angicotshwanga futhi nakhona nganqaba bethi bangicobela kona. Ngaqaba ngakuthola ngase bangibiza ngompostoli ke bangihlonipha ngalokho bakuthola kodwa ebandleni akusebenzi leyo nto leyo into engekho nje into nakimi mangibiza ngakho ngeke ngilo ngithi ungangibiza umpostoli kufanele ukuthi nje mawushumayela kuthiwa umfundisi ngeke ngithi ungangibiza umfundisi ngoba ngivele ngibuyeke nje ngiyazi mina ukuthi angiyona leyo nto uyohlupheka kabi ufike lapha enkonzweni uthola ngihlelile ungabonakala ukuthi ngikuphi to Mr. Kuthiwa Mr. Mbatha. Yabona khona indoda yazi yathetha athi angiyena uMr mina. Manje washo ukuthi uyadlala ngoba uMr kahle kahle. Akusinhlamba ukuthi Mr. Yes. Uyilokho oyibona. Umuntu akabizwa nesiphiwa ake ngithi uyapenda. Umsebenzi wakho. Sofuna kubizwa ngomapendana. Yeah. Cha, nasendlini kaNkulunkulu ke. Umpostoli igama lithi apostle lisho othunyiweyo. Noma isithunywa umuntu othunyiweyo umprofeti umuntu oprofetayo mayiqeda uprofeta uba uMr sibanibani ngokulona igama lakho ukuthi umpostoli noma umprofeti so njengoba ethi fivefold le kwa umuntu waqoqa le yanto ayibeka ndawonye wenza kweziphiwo ezihlanu engathi iqhamile kanti iphiwo nje ingakho lo wabhala lokho wakuthathwa kuhlanganiswa kuhlela wakumisa sethi fivefold ngokwebhayibheli ayikho i5-fold iphiwo nje efana ezinye iphiwo zokusebenza endlini kaNkulunkulu njengoba abanye abenza abapostoli abanye abaprofeti abanye abavangeli abanye abelusi abanye abafundisi shuthi bonke laba kuthiwa kwakwenza ukuthi ibandla lipheleliswe umsebenzi wokukhonza. Bafowethu asibonge kakhulu yane ngenxa yesikhathi sethu ngiyacela impostoli ukuthi sibambe la for namhlanje khona insizwa esizoba nayo ke siyibuke indaba zebandla njengoba nabo bezibiza ngebandla lika Kristu. Ngiyabazi ke sibeze kubathini. Ngiyabazi ekhaya sikhonza sonke. Okay. Mina nje ngakhula ekutheni ngihambe ngithuka abantu ukuthi akekho ebandleni ngoba nako ugqoka ibhrukwe elide kakhulu ngithi awukho ebandleni ngoba mhlawumbe ushaya izandla ngizandla ezami zoba isono ngani mangishaya. Bakuthola kanjani abafisa ukuxhumana nabo mpostoli? Abaqasixhumaneni nje ngiyabathanda kabi. Yes, bakuthola kanjani? Ngitholakala ku 082 Yes. 2270 751. Okay. 082 2270 751. Ngikhona la eGoli. Yes. Noma ngekho endaweni eyi1 ngoba uzothi mangizothi ngisethokoza uthi afika ethokoza ngangitholi mhlawumbe ngisejipi mhlawumbe kuphi amabandla amaningi la ama asiwona ke thina ama branch ibandla liba ibandla la likhona khona sisebenza ngokwama branch. Bafowethu sibonge kakhulu ngicela ukuthi mina nani sibonane lapha na eThekwini ngomhla ka2 May siyobe silapha eholo lika masipala okuthiwa umkhumbane hall esiyobe silapha ngomhla ka2 May starting from 10 ekuseni kuyoze kuyoba late siyobe sinayo uBishop Chiliza
sebesinaye uBishop SP Ndlovu, sebesinaye uMprophet Mthethwa. Asiboneni khona bafowethu, is gonna be a powerful service. For more info 0788 417 844. Nkulunkulu akanibusise kanifihla lapha emakhaya, sisibonane nge-episode yethu elandelayo. God bless you.